Uthena mhla ngizokhaliswa kweledo namhlanje. Hey Uthena mhla ngizokhaliswa kweledo. Nakho ke phela ke. uhamba kanjani? Sona njani kodwa? Hey umsho bekadeni. Impela izithatha la khala nodokotela. Lapho sisajabula ukuphinde sinibone futhi bafethu nongoyo. Mana Bafana bakithi. Ngihlebele namhlanje i-plan soda iphethe. Ngithi phela namhlanje sobanquma nje isikhathi eside. Ukuthi phela indathane insawunda yabona. Hayi shona insawunda ngizoposta mase umusu idlalile le. Awufoti anizobe shawumade bishawumade izalokazi somsudu. Shawumade izalokazi somsudu. Uyothi unganakile uthi sobe sibheka ngoye lwebisile ngo. Hawu 20 September wena uyobubelezakho. Isobe sibheka uyobukuphi isobe sibheka ngoye lwebisi. Awuzohlaba utho omncane phela. Yini? Hey lwebisi ingoma. Mana kabe amoza la sisuqola ukukhuluma kancane. Ngazi ngiyibonile iposter ngathi bekukhona igama lakho lapha nesithombe sakho vele kwekwenzakala nongoye sithini lapha. Futhi ngo-20 September. Ngo-20 September. Unyaka lo 2025 izobe le hoste ingoma i3rd annual. Hoste umfula lapha. Ibandla lengoma. Zobe ihluthulana khona ke nge-20. Woza la dadewethu. Okay. Manje 20 September. Ngibone ngathi khona namanye amagoso nje lapha ungitshele mfowethu noma amabili amathathu nje khona abantu lapha ezinsizwa. Awakashana wafica khona. Umayekisa uyobafica khona. Umshovo uyobafica khona. Umshovo. Oswalosi. Oqosha MUT DUT uyabona zobe edluthulana khona nje. Sobe singosompi isikhona sobe senza yini. Manje intombi zobe zingekho yini. Zobe zikho cha nangu intombi ke. Dadewethu. Eshe. Kunjani wetata? Siyaphila futhi njani? Ngiyaphila kakhulu. Uba negama lakho? Igama lami nguNoziswa Kwanyana kodwa ngaziwa ngelafijitha engomeni ngimele ingoma yaSongoye iyintombi ingoma yaSongoye ibizwa ngomfula. Manje society. wanentsebe ukuba igoso khona. Angizange mina? Wanentsebe ukuba igoso. Banentsebe kwayiko. Mana mfethu ngike ngabona iposter lapha ume nobuqile mfethu bekwenzakalana lapha kuleya poster yini kuthiwa siyo Brian. I-post le khona ingoma leyana ingoma ezoba khona ingoma yange-20 September ingoma enkulu okuzoba i3rd annual yaSongoye esimema kuwo wonke amavasithi azobe emenyiwe lapha siyacela ukuthi aphumelele ngokuzikhandla kuzobe ingoma enkulu nje evelele yama-university emenyiwe lapho ngoye. Ngena ngamalini? Hayi ngena mahala. Ngena nje mahala. Shuthi nami ngingaya. Ngena mahala nje lapha. Shuthi nami ngingaya ke lapha. Ungeza futhi nobantu benyiwe lapha ungena nje mahala uzofika ungene uhlale phansi u-enjoy. Ngiyathembisa kube kumnandi lapha. Uzobe uphethe ubani lapha namagosa amantombazana azobe khona. I-DUT izobe ikhona oThulamsindo okazi. I-MUT izobe ikhona. I-DUT leya la e-PMB izobe ikhona. UKZN ase-PMB izobe amagoso nje sazana azobe khona ocweshe abanini bengoma nje. Chithiwa abanini bengoma ngeke phela igosi labanini bengoma ngiyalazi angithi umgijimi yebo manje angithi ufunda ngoye nje angithi zobe ibulalana ngempela awu kanjani manje hayi mase ongitshele ngeenkazi zakho nje ezimbili ezintathu nje mfethu ofetha ngazo uyabona indaba zami ubetha ngazo zonke kodwa uyabona nje la uyabona la ngiyapheka la uyapheka sengiphekayo nangu lo ngiyapheka and elifuthiwe leli bhodi uzolibona namhlanje elifuthiwe leli bhodi leli ngiyapheka uthi udadewethu Luyani ufika namhla ufika kulonyaka ufike kulonyaka kodwa msho uyibonile into eyenze kongoye so manje no uyimisela ngokumbophela egemeni enkulu kangaka into ayenzayo ukuthi uzimisele thina sifuna ukuthi umuntu ngathi mayefika azimisele abe dedicated ayithande ingoma eze ejimini mayefika jime nje into somhleka yona mekwabhimba ngeke Ngeke aphimbe? ngiyathembisa ayi lento enidlile